Phakela umthakathi, phakela. Wosala. Hlala. Hlala phezulu. Ulenge la ngamasende la. Phakela umthakathi. Nansi nje imessage yakhe yodwa. Ngithi ngicela uyekele ukunikeza lezi mbongolo lezinja lezi, ukuyinikeza icontent ngokuthi ubaphendule kuyo yonke imisangano abayishoyo. Ngicela uyekele ukubanikeza something to talk about. Bahlala ko live, benza ama video, they are growing their accounts using your name. So ngicela kulento leye meeting nalo Ramaphosa ungaphinde, bhuti wami, uyiphawule. Ucelwa yimi ke manje nalomqotho walo wenkosi, angazi le masimba e, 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 enkosi la anophenyane la. I'm happy ngoba umhlabe loyo ngani ngovoicemail. Eqhubeka umhlabe ngawo nje, ungayinaki lento. Angaze ngiyibone mina inkosi enophenyane mina. Hayi, ngiyinkosi, inkosi, inkosi yamasimba leyo. Nina zinja nina, nina abantu nina, nina uphakela umthakathi. Kumanje ama foreigners awamfuni. Kumanje impilo yakhe is at risk ngoba wasukuma wafuna ukumela iSouth Africa as a whole nabantu ayebambisane nabo. Anikaze nimnikeze ama advices kulokho ngoba sekukhona okwenzakalayo manje, senishaya abantu abangama experts ekumnikezeni usizo. Phakela, ungalayeli umuntu wala eMzansi, ungalayeli umuntu owehluleka ukuthi asupporte into enayiqalayo nino Jacinta noNgizwe. Abahlangene abaphume futhi kuwena. Bantu saseNingizimu Afrika nemigodoyi, phumani kuphakela umthakathi, mshiyeni kanje ngoba impilo yakhe naneyomndeni wakhe kumanje is at risk because of ini izwe lenu zinsha. Kodwa you are busy analyzing him. Nenzeni nina? Nenzeni? What did you do? Nothing. Lenaziyo idatha lokubewuza nje, bewu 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 bewu, mgodoyi. Phakela, ngabalaleli laba bayimiyemu nje, bayiminqolo nje, ungabalaleli, kusho mina ke manje. Two, yekela ukubaphendula babekhuluma amasimba abo. Please don't. School out. Qim.